Someone adjust. Mina uzomfundisa isilisi. Hayi mimi. Hayi hlala phansi. Okay. So, yini now the pronoun? Yeah, yini now. Now say igama letebonakalayo ngabonakala. Now letebonakalayo ngabonakala. Yini pronoun? Sir, why are we learning Zulu and English when we're supposed to be learning English? Why we learn to understand because Zulu is mother tongue. Pronoun. Say, don't want to understand, you want to learn English in English. Sinembono nawe. Inkinga yethu sabafundi iclass lesingisi ifunda ulimi lwesiZulu futhi sifunda ulimi lwesingisi. Yona inkinga yethu leyo. Yini ngizwa? Ngithona uthisha omusha. Thisha.